Ngenxa yomuntu oyedwa onqabela ukuguqela umuntu. Akodwa bazalwane, uverse 8 uthi uHaman waya kwaShivarosh inkosi, wathi enkosini, "Inkosi, kunesizwe esincane esithunjiwe, sihlakazekile, sahlakazekela embusweni wakho, la ezweni lakho, sikuwo wonke ama-province. Kodwa manje kukhona into esiyinothisile ngalesi sizwe, ukuthi isiko la noma ngendlela esiphila ngayo kuthe kuhluka nendlela esiphila ngayo. Number 2, noma sithunjiwe siphakathi kwethu, asiyekile imikhuba yazo." Ah, kodwa bazalwane, sesiyinothisile ngalesi sizwe ukuthi noma sisezweni lokuthunjwa, kodwa indlela esiphila ngayo ihluka ngempela phakathi kwethu. Wathi wamana, "Kukuhle, Nkosi, ukuthi siqhubeka laba bantu baphila ngale ndlela ezweni lakithi, abachithwe, ababulawe. Asifuna abantu abazokwenza lo msebenzi." Uthi uHamani waze wakhipha imali esikhwameni sakhe, wathi, "Khululeka, Nkosi, esikhwameni sakho uma ungakhiphi nesente, yimina engizoyifunela abantu abazobulela wonke amaJuda ezweni lakho, bazokhokhelwa yimi." Kwakuphuma icontract, kwakhishwa ama-CV, abantu bayofexa, bahamba kwi-interview ukuthi kumele kuqedwa ngamaJuda ezweni lokuthunjwa. Babulawela ukuthi into yabo bamile kuyo. Akodwa bazalwane, babulawela ukuthi entweni yabo abakholelwa kuyo ezweni lokuthunjwa abaguquki, noma inkosi iyavuma noma ingabe inkosi ayivumi, kodwa bayasazi egazini ukuthi bangamaJuda. Phela angithi emthethweni kwakubhaliwe ukuthi woyikhonza uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wakho, ungabe nabanye, ungabe nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, ungayibazeli ezinye iy'thombe. UHaman, uMordecai wakubamba ezweni lokuthunjwa, bayithunjwa, wakhumbula ukuthi noma sithunjiwe kodwa mina ngingumJuda. Ngizosho lokho abazalwane bese siyathandaza, ukuthi mina ngingumKristu. Akethi sikafishane before sithandaza le nto le, bese siyathandaza. Kwenzeka the same thing ngaba laba bafana abancane laba, oDaniel, oShadrach, Abednego noMeshach. Lithi iBhayibheli isizwe sakwaIsrael sahlukana kabili, kwakhona iNorthern Kingdom neSouthern Kingdom, sahlukana kabili. UJuda lo sifunda ngayo, lithi iBhayibheli wathunjwa, wathinjwela eBabylon. Uma ethunjelwe eBhabhiloni uJuda, uma ufunda uchapter 1 wakhona, uverse number 6, lithi iBhayibheli kwaphuma isimemezelo ukuthi eBhabhiloni lonke kuyoba khona isithombe. La eBhabhiloni kuyoba kuma kuzwakala kukhala umsindo, wonke umuntu okhona eBhabhiloni akaguqa phansi athandaza. Lithi iBhayibheli kwaba khona abafana abawu4 abayikhumbulayo ukuthi nokuba sisezweni lokuthunjwa kodwa singamaJuda. Awu, amen. Lithi iBhayibheli verse number 2, bama verse number, bama verse number 8, lithi iBhayibheli kwazwakala ukuthi uDaniel uma kushawa ithuba lokuthi uthandazwe, lithi iBhayibheli indlu ayehlala kuyo yayibheke ngaseJerusalem. Lithi iBhayibheli wayevula ifastele abhekisa iJerusalem ethandaza. Lithi iBhayibheli baze bakunothisa ukuthi kunabafana abawu4 la eBabylon. Hayi, kodwa bazalwane, uJuda wathunjwa eminingi kabi, khona abapristi, khona ababongi lokuhlobo lwabantu, kodwa kwabonakala abantu abawu4 abethi mabesezweni lokuthunjwa bangakhohlwa ukuthi bangamaJuda. Lithi iBhayibheli kwaphuma enye inkosi, enye yezikhulu, zihamba zoyotshela inkosi ukuthi, "Azi inkosi, khona into esiyinothisile futhi lembusweni wakho. Angithi wena nkosi wena wakhipha umthetho ukuthi bonke abantu makushaka uzwakala umsindo abaguqe phansi bethandaza, kodwa kunabantu abawu4 abakwenzi lokho." Lithi iBhayibheli banikezwe ithuba labafana, babizwa, baletha phambi kwenkosi. Lithi iBhayibheli wabuza ukuthi, "Nenza ngamabomu yini ukuthi uma kumele kuguqe uthandaza esithombeni nina aniguqi? Nenza ngamabomu yini? Nizwile yini ukuthi ongakwenzi lokho khona umlilo azophonswa kuwo?" Lithi iBhayibheli abafana baphendule bathi, "Nokuba uNkulunkulu wethu okhonzwa yithi uzosikhulula emlilweni, kodwa makwenzekile wangasikhulula, kuyosala kwazeka ukuthi khona abafana abathunja baya kwelinye ilizwe bangayilandeli imikhuba yakona, bangakudla nokudla kwalolo lizwe." Awubazalwane, le nto le ayicalanga endabeni yokuguqa iy'thombe, icala ekudleni. Lithi iBhayibheli verse number 6 wakhona, lithi iBhayibheli laphaya eBabylon kwakunokudla akwakubekiwe kunaloku hlobo lowayeni, ene uNkulunkulu wayemtshelile uIsrayeli ukuthi ukhona uhlobo lwezilwane. Kwakungavumelekile ukuthi alidle. Uma befika eBabylon bathola itafula lenkosi kudekwe lokuhlobo lwezilwane. Wakhumbula uDaniel wathi asidle kwasani thina. So kunokuthi siyitamasa lapha etafuleni. And okwesibili bebazi labafana ukuthi lokhu kudla lapha kuhamba kuyobikwa emadlozini, kuyobikwa ezithixweni, and ukuthi ukudliwa wathi labafana ngeke sikwazi ukuyingcolisa. Kunalokho singamane sidle umfini kunokuthi sidayiswa nguNkulunkulu ezweni lokuthunjwa. Amen. Bathatha labafana bafaka esithandweni somlilo. Thi iBhayibheli walimela izwi lakhe. Ke ngikhulume nani bazalwane namhlanje kuseni. Sandelwa abazalwane kulezi nsuku ukuthi bayikhohlile ukuthi bangamaKristu. Bacompromise ngayo yonke indlela ocabanga ngayo ngoba bayikhohlile le nto yabo ukuthi bangamaKristu. Siya sacrifice, sicompromise ngevangeli ngoba sifuna ukunconywa endaweni. Nabantu esiphila kubona kunezinye zezinto esizenzela ukuthi sesala senzela bona ukuthi basibona ukuthi siyakholwa. Cha, ezweni lokuthunjwa siyathanda noma basithandi, khona izinto esingazenzi. AbakwaShembe nangephutha noma ngabe upheka ukudla okumnandi kangakanani, ngoba kupheka nje ngomgqibelo abakudli. Hayi, abayingeni indaba yakho. Kodwa ke thina abazalwane bona le ndaba yokuthi umuntu engumKristu kodwa angasimeli stand, angayimela, angabi na backbone. Yabona ukuyimela le nto othi uyiyo. Abazalwane behluleka ukumela into abakholelwa kuyo. AbakwaShembe imishado bayenza ngesonto, bayazi ukuthi le group yalaba abantu kuthiwa abazalwane bazolova emasontweni beza la. Uma wena wakhe wayenza ngomgqibelo abezi ngoba bayayimela into abakholwa yiyo. Awu bazalwane singamaKristu, wabatshela ukuthi uma bathi awukwenzi ngani lokhu bathi cha ngumKristu. And ngokwesikompilo labaKristu khona izinto esingazenzi. uNkulunkulu watshela uIsrayeli wathi ningabathatha bezizwe. Niyangizwa bazalwane? Kwasho uNkulunkulu etshela bezizwe ukuthi ningabashadi abezizwe. Kusho uNkulunkulu etshela uIsrayeli ningamshadi umuntu wabezizwe. And uNew Testament uNkulunkulu mayaqhubeka ekhuluma nabantwana bakaNkulunkulu uthi ukukhanya noma umnyama akuhlangani. Uma kwenzekile wegugu bakubuza ukuthi abafana bangakholwa awumthandi ngani, umtshela ukuthi cha ngingumKristu. Anakumthetho kaNkulunkulu ukuthi thina nabantu abangakholwa asihlangani. Namhlanje abazalwane bacompromise ngayo yonke into ecabangayo. Bathi hayi uzophenduka phakathi. Siyabazwana banankinga labazalwane kwenzeka omamnyoka abathandana nobamnyoka le baze basindiswa benabo. Kodwa laba banamhlanje umuntu etshelwe kahle ukuthi kukhanya noma umnyama akuhlangani, athi ngizomshintsha umuntu. Uzomshintsha kanjani umuntu? Kodwa bazalwane ngempela ngempela ungakhe yabona mina ekhaya mina ekhaya ngaxoshwa. Ekhaya kithi mina ngaxoshwa nje ebusuku ngabo 8 wathi ufethu vele umuntu foko fiso ngoba manje uzenza umKristu uphuma la kwami. Ngahamba ngalelo langa ekhaya ngimele into yami ukuthi I will never compromise ngoba ngiyazi ukuthi impilo engiyiphila manje okwesikhashana. Khona uNkulunkulu umnikazi wezulu ekugcineni kosuku la siya khona. Kunabazalwane abalove esontweni bemngcwabeni yabo ukuthi ngifana mani asike indaba emngcwabo, siyabuya indaba emngcwabo. Kufana nalento mina uma thiwa ngelinye ilanga ngiba nesitifiketi sokushadisa umuntu ongakholwa, abantu abangakholwa mina ngeke ngimshadise. Ngoba manje nginombuzo ukuthi umuntu ongakholwa mangimshadisa ngithini? Cha nginombuzo oqala ngithini vele abantu abangakholwa ngibafungisa ukuthini? Ngibafungisa ngoNkulunkulu abangakholelwa kuye. Kanjani? Cha ngempela ngibafungisa ukuthini abantu abangakholwa? Kodwa ke thina abantwana bakaNkulunkulu yabona lento esithi ivangeli likaNkulunkulu, yabona baba umkhoza kumele ukuhamba baze baze ekhaya ukuthi nakuma nakhe nayenza into ngesonto yazini ukuthi umkhonza ngeke abe khona. Kodwa ke thina abazalwane thina esindisiwe lento siyayicompromise. Kuyaziwa ukuthi lento esikhuluma yiya asiyimeli. Cha asiyimeli lento esikhuluma, sikhuluma kuphela ngomlomo. Kodwa khona abantu abama bathi thina singamaJuda. uNkulunkulu akasivusela abantu namhlanje abazoma bathi thina singamaKristu. Awu amen. Ngale kwalokho ivangeli likaNkulunkulu liyohlanjalazwa emhlabeni esiphila kuwona. Nabo gugu laba bakholwa kahle uma belama sebaphumile basemagoli ungabaphika. Ngoba lento abakholelwa kuyo ngisho nabangani abaphila nabo abayibona akakwazi ukuma phakathi kwabangani athi ngingumKristu. Awu amen. Namhlanje ivangeli nje lixovele, uxovele njengazo zonke indlela yabo, ngoba vela thina siyacompromise, thina yonke into yethu si welcome wonke umuntu. Kumele bakwazi umthoko ukuthi ebazi ukuthi khona izinto angeke uzenze, bathande bengathandi, ngiyayimela, ngeke ngikwenze. So kuba lenza umshado nithi kuzoshadwa ngesonto angikho. Ngoba nabo uma bazoshada ngomgqibela ngeke beze kubo. Thina siyayimela into esikholwa ngayo. Siyimele kuze kube sekufeni. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uIsrael ehamba esendleleni abakwaIsrael bekhonzela izithombe bayikhonzela amanye amakhosi. Lithi iBhayibheli uJoshua wadonsa umndeni wakhe wawubeka emva kwakhe wathi abafethu ngicela kumemezela phakathi kwenina nonke namhlanje ake niphumele obala, mina nomndeni wami siyokhonza uNkulunkulu, nina niyokhonza abantu uNkulunkulu waseyintabeni noma uJehova owasikhipha ezweni lobugqila, phumela nobala. Abekho abazalwane abanjalo abazobe behlushwa bebulawe liqiniso. Never. Singamane siphume sihamba ngoba phela lento yethu yabona kumele ibalance. Kukhona abantu abangeke bakholwa ngoba lento yethu sikhuluma thina simeli. Awu amen. Makuthiwa nje kwangibulwa amatshe abanye abazalwane babona bekhona ematsheni kwangibulwa manje balapho phakathi amakhanda amancane beyifihla badla inyama ngasemakhoneni uthi oh uselana lo lelikholwa leli elingakholelwa kulento elikholelwa kuyona bakholwa amabele phakathi kwethu kodwa namdayisa uChrist dinga abantu abagwala wayo ezulwini funa abantu abazomumela obala abazoma ehlanganeleni bathi mina ngumKristu nyama amadlozi angihambi angambulani namatshe angisenzi sonke izinto ezenziwayo. Thanini amen. Njengohlobo labantu abanjani kodwa zonke ezenziwayo la ngithoke khona insizwe engangani ithi gunda lamakhanda la ngathi izembe la emakhanda ubakubuza ukuthi agundi.